of the Lord our God. Glory to Jesus. Sing ahlala phansi bathandekayo ekuseni. Siyabonga lo musa kaNkulunkulu, siyabonga lolu thando inkosi esipha lona njalo njalo. Hallelujah. Siyabonga leli thuba amaZulu asipha lona ukuba sondele phambi kukaSomandla uNkulunkulu wethu bathandekayo. Sizomkhonza, sizomdumisa, sizomphakamisa. Amen. Asibingelele ekuseni njengalokho senamukeliwe. Ngabingelela abathandekayo. Siyathanda ukubonga kakhulu uNkulunkulu ngenkonzo yonke kusuka ekuqaleni kuze kufike kulesi sigaba. Inkosi mayibusise ukukhonza kwebandla layo. Amen. Hallelujah. Inkosi mayibusise ukukhonza kwebandla layo. Amen. Hallelujah. Inkosi mayibusise ukukhonza kwebandla layo. Amen. Hallelujah. Yamkelani ngesibusiso sokukhonza. Yamkelani ngesibusiso sokuvela phambi kobuso bakhe. Yamkelani isibusiso sokunyathela emagcekeni akhe. Yamkelani isibusiso sokuhlanganyela. Hallelujah. NoNkulunkulu uyise nendodana nomoya ingcwele. Yamkelani isibusiso baphakathi kwezigidigidi zengelosi. Yamkelani isibusiso sokuba sezulwini emagcekeni eJerusalem abathandekayo. Hallelujah. Yamkelani ukunyakaza nokuthunywa kwezithunywa zasezulwini eziphethe izipho zenu. Impendulo Musa isibusiso sivela kuNkulunkulu wethu. Banibusiswe ngeneni nasekuphumeni. Akuthi konke impela kukho isandla senu thobela izwi likaNkulunkulu elipheka ukuphila kwenu. Elikusebenzayo makunisebenzele. Elikusebenza makunika umvuzo. Phumelelane north, south, east, west. Iphimbo lenu malizwakale la kumemeza khona. Umemeza kwenu makube ne-impact la kumemeza khona. Ngegama likaJesu Kristu hamba kwenu makulonde makuhlengwe. Nyawo lwenu malingasheleleli lolondo Israel ongozeli ongalali kame nani. Hallelujah. Abantwana benu mabagcinwe bahlengwe. Babe abanamandla esizweni abaphilayo. Ifiso zenu masiyime izukulwane ngezizukulwane kuba zifezeke bathandekayo. Elinxuselayo enkosini makumanifeste ngomsa wakhe omkhulu noma ngalisayo. Phumelela njengokuphumelela koPhesibona. Mangaliswane ngokumangalisa kaNkulunkulu ophilayo. Hallelujah. Okuhle nomusa yanilandela imihla yonke yokuphila kwenu. Niyahlala nigcinekile, nilondekile, nivikelekile esandleni somusa. Esandleni somusa. Shall we celebrate our King? Shall we celebrate our King? Blessed be the name of the Lord our God. Blessed be the name of the Lord our God. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord our God. Hallelujah. Hallelujah. Uthi ngiyakholwa ukukhuluma kaNkulunkulu. Ngiyakholwa ukwenza kwakhe. Ngiyakholwa izwi lakhe eliphilileyo nelinamandla nelibukhali. Hallelujah. Basamele izwi lenkosi bathandekayo. Incwadi kaSamuel oqala chapter 2. Sifunde verse 18. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ositholayo imihla ngemihla. Asibona abantu khuluma ngathi sisonke, asibona abantu bala nabavelela. Bathi singabantu
baphezulu sivela phezulu. Asibona abantu bamanje, kodwa singabantu bephakade, sizobonakaliswa kwaphakade manje. Asibona abantu balesi sikhathi, but singabantu beyinkathi zaphezulu, sizobonakalisa kulesi sikhathi inkathi yasezulwini. Haleluya. Ukuphila kwethu akuyona into temporal, kodwa kuyinto yaphakade. Ukuphila kwethu akuyona into engenaveli, kodwa kuligugu laphezulu. Ukuphila kwethu kuyinto ebalulekile kakhulu evela kuNkulunkulu. Uya waphefumulela umoya wokuphila kulamathempeli wabonayo. So into yethu bathandekayo ijule kakhulu ukuba singayijaja ngenxa yesikhathi odlula kusona, ngenxa yezinto obhekane nazo. Haleluya. Uma ufunda izwi lenkosi ngokuphila kwethu, kumsebenzi wakho omkhulu omangalisayo. Haleluya. Noma ngabe namhlanje yini olwa nayo obhekana naye ayilutho kunalokho uNkulunkulu akuhlekile ngawe. Ukhulu kakhulu uNkulunkulu akulungiselele wena. Noma bekhona into ekwehlula namhlanje ayilutho kunoNkulunkulu omkhulu ohamba naye. Haleluya. Kungekudala uzoyibamba inqobe lento ngoba wena umkhulu uyamangalisa emehlweni akho, ligugu kuye. Haleluya. Noma ngabe ubhekane nami kumanje ungayithathi njengento enkulu, buka yena omkhulu. Awuthi mina engibhekane naso ngidlula kuso, kwizimo engibhekane naso ngidlula kuso, ngibheka yena umnikazi wezinto zonke. Balekile bazalwane ukubheka kuye umqalisi nomphelelisi wethu. Haleluya. Asiqali manje thina, kodwa sasikhona kuye. Haleluya. Sekwenzeke konke siyobuyela kuye. Haleluya. Apostoli Paul uthi inkathazo nomihlupheko esikhashana lesibhekane na ingelinganiswe nenkazimulo baba uNkulunkulu asibekele yona. Siyedlula kulezi zinto engabe zikhathazile, siyedlula kulezi zinto engabe zilwa nawe, siyedlula kulezi zinto engabe ziqindezele. Awuyena oyingcindezi wena, awuyena okwehlula wena, ulikhaya linamandla. Haleluya. Haleluya. Ungowesikhashana lokhu uyadlula kuko. Sibuke kudaba lomuntu ozosipha leli qiniso, asikhumbuze ukuthi kunjalo ngathi. Uma ufundiswa lenkosi kwincwadi kaSamuel 2, sithola la abantu ababili esizobuka amehlo ethu sibabhekiswe kubo, uEli noSamuel. Haleluya. Uma singabuka owesithathu nje ovele eceleni, uHana la simazi njengowesifazane owayehluphekile, enesimo esasimcindezele, sasilwa naye. 1, wayipho uNkulunkulu umshado, ngene emshadweni. Esefikile emshadweni wangabathola abantwana abayizithelo zalapha phakathi nemshadweni. Izwi lenkosi lithi uzakwabo wakhe yena wayenjani, owayethola umshado wathola nani? Labantwana. Isimo sikaHana sasikhalisa ukuthi Nkosi ngicelile wangipha kodwa kwangaphelele. Izwi lenkosi lithi wakhala, wadlula ebuhlungwini, wakhala ngayonke indlela, kwafika la khona ezikhuluma amazwi abuhlungu ethi ku-Elkhana, ngipha umntwana, uma kunjalo ngife. Haleluya. Uthi u-Elkhana, nginguNkulunkulu na ukuba mina ngapha ngiphinde ngibulale na. Noma uthi ngabe amazwi nginguyini lokwazi kuletha kungekho ukuze kube khona na. Haleluya. Izwi lenkosi lithi uHana wafika la khona edlula kwisimo abhekana naso, ukusibuka njengesimo esikhulu. Wayethempelini, waya kuNkulunkulu omkhulu. Haleluya. Uma efika kuNkulunkulu omkhulu wakhuluma noNkulunkulu omkhulu, athi
ngiphe ungiphele wena ngikhombisa abantu ukuthi wena ukhona uthi akalonge ukumthola akayena wamuzoba owakho ngenze nje ngiphathe into yasezulwini ngidlulisele emhlabeni izwi lenkosi lithi uHana impela esakhuleka wafika wayizofakaza uma efakaza uthi hamba ngokuthula inkosi yakwaIsrayeli ikwenzele lokho kusenhlizweni yakho haleluya lithi iBhayibheli waphakama uHana ubuso bakhe bange usanyukubala impela wamukela owase ongokabani ongokaNkulunkulu izwi lenkosi lithi esefikile esenaye wamthatha lo wayemqinile wasezulwini wombuyisela kubani uNkulunkulu kwakwenzakani la uNkulunkulu wayefuna umuntu engamsebenzisi kodwa wayefuna ukuthi mayefika afike se-understandwa umuntu ozomthwala ukuthi akuyena owakhe ngambheka kancane makhelwane ezinye zezinto oyifunayo uNkulunkulu akakuniki ngoba ufuna kuqala wazi ukuthi uma esekunikile wazi ukuthi unika ubani ukuze lokho azokunika kungakudukisi kodwa kukusondeze kuye sinezinto ezinkulu esifuna kuyena but uNkulunkulu uyazi ukuthi izona ezizosisusa kuye wasiyayibamba ukuze wena uzufike la khona uzoziqonda lezi zinto ukuthi zingezenkazimulo kaNkulunkulu yena yedwa izobe seziyafika kunamathuba ahleli bazalwane kuleli altar abonakalayo akhona ezweni kwamoya akhulunyiwe bathalinda abantu abangathatha abazalwane ilevel yokuthi ba-understand ukuthi bazoba zithunywa zokuphatha lenkazimulo yasezulwini likhona abathandekayo kunamafa akhona kunomnotho okhona kunesibusiso esikhona kunogcobo olukhona but kulindwa abantu abazoba kwi-position yokuthi inkosi nike khazimulise wena likhona ekuseni nginike ngikhazimulise wena ungasho njalo inkosi baba nginike ukuze ngikhazimulise wena ukuze umhlaba wazi ukuthi wena unguNkulunkulu ngithume ngikhazimulise wena uHana wabeseke eseba nokuqonda ukuthi lento ezayo yakhe uyimukele themba isemukelile waseyibuyisela kubani kuNkulunkulu asifunde kuverse 18 Samuel oqala chapter 2 verse 18 uSamuel wakhonza uSimakade kusukela esemncane uSamuel wakhonza uSimakade kusukela esemncane ibamba bakhera qhubeka wayegqoka ingubo yamahlombe eyenziwe ngelineni isho ukuthi lengubo ayigqoka kusho iposition ayithathile kwakuyingubo yomkhuleko kwakuyingubo yokungena kwi-altar kwakuyingubo yokusondela eduze komphongolo ezofika ezidlani khona akhulumisane noNkulunkulu nini esemncane haleluya iBhayibheli liqhubeka lithi uma wakhe wayemsupport emenzela lengubo ukuthi njalo abe nesambatho sokuvela ethempelini verse 26 umntwana uSamuel waqhubeka wakhula waba muhle kuSimakade nakubantu lo waqala ukukhonza uNkulunkulu esemncane wezinjani waqhubeka wakhula waba muhle kuSimakade nakubantu wafumana umusa kuSimakade oba wenjani wakhonza uNkulunkulu kwasebuncaneni bakhe wakhula ekumazini uNkulunkulu wayeseyakhula emseni wafumana umusa kubantu nakuSimakade inkosi mayibusise ukufunda kwezwi layo amen
lo Samuel bathandekayo namhlanje kusene simukayo simazi ngale esegcoba uDavid, simazi ngale esegcoba uSaul, simazi ngale enika amakhosi ukunqoba, simazi ngale ekhuluma izwi lingawi phansi lifeze, simazi ngale bathandekayo uNkulunkulu enza ngayo imisebenzi emikhulu yamandla bathandekayo. But uma sihlehla ngaye nakho laqala khona wakhonza uNkulunkulu esemncane, wembatha ingubo yamahlombe impilo yakhe, wazinikela ekumazini uNkulunkulu nasekwazini izindlela zikaSimakade. Lokho bathandekayo kwamvula amehlo, wabe siyasondela uNkulunkulu kuyena. Lithi iBhayibheli mayesefikile uNkulunkulu kuyena wabe siyambiza wathi Samuel, Samuel. Haleluya. U-Eli esemncane ehlele khonza wamfundisa izindlela zokuxhumana noNkulunkulu ambiza. iBhayibheli lithi uyena u-Eli wamtshela ukuthi ubothi khuluma Nkosi inceku yakho iyezwa. Wakufunda lokho wakuzwa. Uthemeshe njalo wasiyaxhumana noNkulunkulu. Muzokhanye kuseni. Ngifisa nje ukunipha amazwi, the prophetic empowerment. Ukuthi nikhona kuleli altar. Nikhona kulomuzi. Ningebe njengo Samuel na. Hallelujah. Lapho nasizofika khona sifunde samukele konke lokho uNkulunkulu asilethele khona eduze komphongolo. Ukuze kuhambeni kwethu bathandekayo bese kuyabonakala ukuthi kukhona lapha besihleli khona. Haleluya. Nikhona bathandekayo. Lokho amaZulu asinike khona bathandekayo. Lokho amaZulu asinike khona yilokho fasidlulisele phezu kwabo bonke abaseduze kwethu. Haleluya. Lo Musa emhleli nawo ukubona ukubuka umusa wokunisebenzela, umusa wokuphila okufanele niphile ngawo. Ngicela ukujampela uye ku 1 Kings chapter 19. Sisekuyena Samuel simkhathalise namakhosi okuqala chapter 19. uSamuel wakhonza uNkulunkulu, ngivumele ngisho kanje, ebuncaneni bakhe. Wakhula emseni, wakhula ekumazini, wakhula ezindleleni zikaNkulunkulu. Haleluya. Neno uNkulunkulu abesehamba naye. Njalo Nkosi lithi esekhulile imisebenzi eminingi yami ayenza yabaluleka. Enye yawo yakwenza lithi iBhayibheli waba nesikole sabaprofeti. Haleluya. Waba nesikole sokuqeqesha nokufundisa abaprofeti. Haleluya. Amen. Inilindele bathandekayo. Ya. Ngiyafuna ukuhamba la kodwa nginilindele. Ngifuna ukuhamba ngedwa, ngifuna ukuhamba nani, nginilindele. Haleluya. Ndingumoya wenu kuphela. Uwone ngidinga ukuthi uconnect nami bathandekayo. Sizohamba la kodwa nginilindele. Haleluya. uSamuel wakhonza uNkulunkulu ebuncaneni bakhe, wambatha ingubo yamahlombe. Akukho la sizwa khona uSamuel wanqoba kanjani izinto noma yini ayinikwe yenye ngaphandle kokuthi nje waya kuNkulunkulu. Haleluya. Wembatha ingubo yamahlombe phambi kaNkulunkulu. Haleluya. Zonke ezinye izimpi zawa phambi kukaSaul. Haleluya. Akamanga lapho bathandekayo. Uthema ekhula wayesekhulisa abanye Samuel. Wayesekhulisa abanye
oSamuel. Hallelujah. Ungebe omunye oSamuel ekuseni, ungebe omunye oSamuel na. Fonda chapter 19 uqale ku verse number 3. Esekwenzile lokhu Eliya wasuka wahamba ukuze asindise impilo yakhe. Okay, ngicela ufunda verse 1 bese uphela ku verse 3. U-Ahabi wambikela uJebhezi konke okwekwenziwe ngu-Eliya nokuthi ubulele bonke abaprofeti ngenkemba. Angithi bathandeka masingalethi isithombe la mhlawumbe ukuze sibambe lokho okukhulunywa uJezebel la. Lithi izwi lenkosi ungathole mhlawumbe umlando ngoEliya kodwa uvela nje la esema elwa nokusebenza kuka-Ahab nonkosikazi wakhe uJezebel. Into la uEliya ayenza noma ayithunyelwe wayezojaja uIsrayeli, ezofundisa uIsrayeli izindlela zikaNkulunkulu, emqaphile ukuthi uIsrayeli angaduki, angasuki kwisivumelwano anaso noNkulunkulu, angakhonzi abanye uNkulunkulu, angamisi amanye ama-altars, angabi nobudlelwane nabezizwe. Hallelujah. Yilokho ayikumele uEliya. Lithi iBhayibheli u-Ahab uma ngabe ethatha ubukhosi akekho umuntu owacunula uNkulunkulu njengaye. Ngoba uma ethatha ubukhosi lithi iBhayibheli waduka enhlizweni yakhe. Yena waba mubi kakhulu ngoba waze waganwa owezizwe owesuka kulabo bekhonza uBhali uJezebel, indodakazi yompristi bazalwane owayephethe i-altar likaBhali. Leyo nto yamenza uNkulunkulu waphambana kakhulu noAhab ngoba utheme igana uJezebel wakha i-altar likaBhali kwaIsrael. Ikhona bathandekayo, ungayithandi bazalwane kancane lento yokuthi ukhonza uNkulunkulu bese ulethe ezinye izinto. Ukhonza uNkulunkulu uyamthuka uNkulunkulu, uyamthuka, umtshela ukuthi uyehluleka, ingakho umzamela noma umsekela, umnika ezinye izandla. Hallelujah. Ingakho mesha umthetho uthi ongabi nabanye ngaphandle ya, mnike nje indawo ephakeme, umthembe, umkholwe. But uNkulunkulu ungamenzeli into yokuthi umbonise ukuthi uyehluleka, angadinga usizo kuwe, ukuthi wena umfunele uxhaso lokuthi ngoba uyahluleka ukuphendula laba bazokusiza ukuphenduleka kwalento ongakwazi ukuyenza. UNkulunkulu. Izwi lenkosi lithi wakana uJezebel wayesemakheli i-altar. uJezebel wayesedukisa uIsrayeli ngokuthi amtshele uIsrayeli ukuthi kunoNkulunkulu wemvula ngaphandle kaSimakade. Useyamemezela kutshela isizwe ukuthi sizonxusa uBhali ukuba kulethe imvula, basithembele kuBhali. Lithi lenkosi uEliya waphakama lapho uNkulunkulu wamtshela, wayeseya phambi kwabo wasethi akunetha mvula namazolo ngaphandle kwezwi la. Mayithi izwi lami usho izwi likaNkulunkulu wakwaIsrayeli, efundisa isizwe ukuthi imvula ayiveli kuBhali, ivela kuNkulunkulu. Ake siboneke iminyaka emithathu nenyanga eziyisithupha ukuthi uBhali uyokayinise yini imvula masithe ngeke. Lithi iBhayibheli kwaphela iminyaka emithathu nenyanga eziyisithupha imvula ayinanga, kwaqiya ukuthi uBhali akakwazi ukunethisa imvula. iBhayibheli lithi wasethi mayisebuyela kubona wathi asikhuphukeni siye entabeni siyomisa khona i-altar bese siyocela ukuthi imvula idedele, bese siyabona ukuthi ubani uNkulunkulu onguNkulunkulu. Hallelujah. Izwi lenkosi lithi uthi-ke ulaphuza uEliya lobo uyophendula ngemvula siyakumkhonza. Hallelujah. Bakhuphukela entabeni, babefika entabeni obanika ithuba bakaBhali wathi qalani nina nimise i-altar bese niyambiza uNkulunkulu, bese ningawulayithi umlilo lowo ozowehla ngomlilo, umhlatshela umukele. Ukwehla phela komlilo kusho umhlatshela, kusho kwamukeleka komkhuleko, kusho ukuthi imvula emva lokho isiyehla.
iBhayibheli lithi bamemeza kwasho ukuthi ngezwi lomuntu kaNkulunkulu engakasho uthela kukunetha vula namazolo. iBhayibheli lithi masebedlulile wasiyaphakama wamisa i-altar wasiyambiza uNkulunkulu wathi Jehova sibonakalise vele ukuthi wena nguNkulunkulu. iBhayibheli lithi wehla umlilo washisa umhlatshelo. Thama usha umlilo uhlisa umhlatshelo wesithi babambeni bonke nibabulale ngokosiko lwenkemba. Okusho ukuthi uhluliwe ubhali uyabusa ophezukonke. Haleluya. Awuthi izitha kaNkulunkulu ezimelene noNkulunkulu empilweni yami siyehlulwa siyabulawa ngosiko lenkemba. Ngegama likaJesu ngiyachitha ngiyabhidliza ngiyahlaphaza wonke ama-plans obumnyama wonke amaqhinga esitha ngiyawahlulekisa ney'khonzi zobumnyama ngiyasichitha ngegama likaJesu. Bonke bayahluleka bayabulawa ngosiko lenkemba. Siyabachitha-ke abazali abamelene nokukhanya kaNkulunkulu phezu kwempilo yabo. Izikhonzi zobumnyama ithunywa zobumnyama. iBhayibheli lithi-ke babulawa ngosiko lenkemba. Kwase ethi-ke uNkulunkulu ku-Ahab gijima ngokuba kuza imvula enkulu. Lithi iBhayibheli emva lokho imvula yehla. Wayesiyafika ku-Ahab wambikela uJezebeli ukuthi lapha entabeni kuphendula uNkulunkulu wakwa-Israyeli. Lapha entabeni sihluliwe thina nabaprofeti bakaBhali ezinjani babulawa. Lapha entabeni sehle nemvula. Zokulibona linetha nje nguNkulunkulu wakwa-Israyeli. Lithi iBhayibheli uthe mezwa lokho yila khona-ke sephendula-ke kule church. Qhubeka verse 2. uJezebeli wayesithumela isithunywa ku-Eliya ethi sengathi onkulunkulu bami sengathi onkulunkulu yamuzwa ukuthi bazana usahlehlela emuva kithi kulokho okunqotshwe kuphi entabeni. Sengathi onkulunkulu bami yabo bengenza kanjalo kimi yabo futhi banezele uma nje ngalesi sikhathi kusasa yabo ngingakwenzi wena ube njengomunye wabo. Sithini statement la mangihle uma wena kusasa kushonelanga ungafanga. And kusho uJezebeli indlovukazi uyakwazi ukukhomanda amabutho ani enkosi uAhab ukuze kubanjwe bani kubanjwe uEliya. Haleluya. Qhubeka. Esekwenzile lokhu Eliya wasuka wahamba ukuze asindise impilo yakhe. Esekuzwile lo ubalekela kuphela kwakhe waya eBerisheba kwaJuda. Nanso into abazali ephazamisayo yokuqala yabo. Qhubeka. Waya eBerisheba kwaJuda wayishiya khona inceku yakhe. Umuntu wayehamba naye uEliya kulesikhathi ebhekane naso wambona engafanele ukumeduze kwakhe. Wayoshiya inceku yakhe khona. The statement esikhulu esisho ukuthi nanoma yini engenzeka wambona ukuthi akekho kwi-position. Qhubeka. Yena wahamba uhambo losuku ehlane waze wayohlala phansi kwesihlahla sonwele enhlizweni yakhe ephethe lo mlayezo wathi wafisa ukufa. Kuphi bazalwane? Enhlizweni yakhe. Ibambeleyo kwakusenhlizweni yakhe ubunzima ebhane nabo engenamuntu wafisa ukufa. Qhubeka. Wathi sekwanele manje simakade sale usuthatha umphefumulo wami ngokuba angilungile kunokhokho bami. Wabeka uhlangothi phansi walala ubuthongo phansi konwele. Wayesebeka uhlangothi lakho walala phansi uyedwa bathandekayo. Inceku yakho njani? Uyishilo akasale lo naye umthwalo kulo mthwalo embhekane nawo. Ithi iBhayibheli waya phansi kwesihlahla wesinjalo walala. Buka ke naNkulunkulu yabo
wezwa ingelosi imthinta. uNkulunkulu bazalwane wezinjani wathumela ingelosi. Na ingelosi ifika kuyena yamthinta yathi kuye Vuka udle. vuka udle. Wayesevuka. Bheka nanto iqebelengwane ngasekhanda lakhe. Uzokukhanya vuka udle. Ngakhuluma lento esenhlizweni nxa isimo sibonayo vuka udle. Uzokhanya ungasho enhlizweni lento ofuna ukuyisho nxa isimo sibonayo vuka udle. Hallelujah. Amazulu ayilalela into oyishoyo athi wena udinga ukudla ukuze uqhubeke ngalento. Hallelujah. Hallelujah. Mawudle kulesi sizini. Mawumukele ukudla kwaphezulu. Vuka udle, vuka udle. Vuka udle. Shiya leyo nto kuyona. Yekela lokho ukukhathazeka, yekela lokho ukudangala, yekela lokho ukwahluleka, yekela lokho ukuzahlulela kwawena ukuthi sekwenzeka ukuthi vuka udle. Hallelujah. Amazulu athi wena udinga ukudla. Lento izokwazi ukwenzeka. Qhubeka. Elalenziwe ematsheni ashisayo nophiso lwamandla. Wavuka wadla ini? Iqebelengwane. Yebo. Elalenziwe ematsheni ashisayo lalingaphekwanga bazalwane emlilweni, laliphekwe ematsheni ashisayo. Ilanguage yakwa prophetic leyo. Laliphekwe ematsheni anjani? Kambe imithetho ishumi yabhalwa. So lokhu kupheka okwakuphekwe kwisimiso. Into engasobe yashintsha ukuthi ifikile kwisystem kaEliya. Hallelujah. Wayingadli into bazalwane yezwe ngomlilo wesandla kodwa kwakuyinto eyiphefumulelwe uNkulunkulu. Ukudla kwakhe kwakuzoshintsha impilo yakhe bazalwane phakade. Amen. Njengomthetho wakho lotshiwe enhlizweni phakade. Hallelujah. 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 Vuka udle etafuleni inkosi ekuvusela kulona. Hallelujah. Vuka udle etafuleni inkosi ekuvusela kulona. Hallelujah. Qhubeka. Wadla waphuza wabuye walala phansi. Wadla waphuza wabuye walala phansi. Uthe sedlile izindaba zophinde walala. Ya. Ingelosi kaSimakade yabuya okwesibili yamthinta. Ingelosi kaSimakade yaphinde yabuya okwesibili bathandekayo. Yebo. Yamthinta yathi kuye. Yebo. Vuka udle ngokuba indlela yakho yaphinde yamthinta ingelosi yathi vuka udle ngokuba indlela yakho injani? Muzokhanya vukani idle futhi. Indlela isende bazalwane emzini wasemthonjaneni. Hallelujah. Uhambo lusaqhubeka bathandekayo. Amen. Ukhuluma kaNkulunkulu akapheleli usazopheleliswa. Hallelujah. Injongo kaNkulunkulu bazalwane ikafezwa isazofezwa. Hallelujah. Icebo lophezulu konke lisazophatheka libonakala. Lokhu uNkulunkulu bazalwane aphefumulele kule ndawo. Amen. Sazothatha indawo yakho. Kodwa akuzukwenzeka singakaqondi ukuthi okwenkazimulo yegama lakhe. Akuzukwenzeka uma sacabanga ukuthi okwestatement sethu bathandekayo. Into nje yokubonisa thina fabe into yokubonisa yena. Yinto yegama lakhe. Akhona ukwenza kwethu namandla ethu neyikhwepha zethu. Hallelujah. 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 Vuka udle ngoba indlela isende. Vuka udle ngokuba indlela isende. Vuka udle muzokhaya. Amen. Uhambo lusaqhubeka. Hallelujah. Usazogijima. Hallelujah. Usazoyezizweni. Usazogijima. Usazoyezizweni. Hallelujah. Usazodlulisela lokho wena unikiwe entabeni kaSimakade. Usazodlulisela ezizweni bathandekayo. Vuka udle ngokuba uhambo lwakho lusaqhubeka. Hallelujah. Hallelujah. Qhubeka. Wavuka wadla waphuza. Yeah. Wahamba ngamandla alokho kudla. Lokho kudla akudlayo phambi kwakhe. Wahamba ngamandla akhe. Angibazana ushinqe. Olala kuphi ngaphansi? Kwesihlahla sonwela olisekhona abathandekayo. Enzwa yibazalwane. But wavuka wadla. Wayesehamba ngani? Ngamandla alokho kudla. Yebo. Izinsuku ezingamashumi edle kanye bathandekayo. Amen. Noma edle nje kabili wahamba insuku ezingamashumi 4. Vuka udle uhambe ngalawo manje.
vuka udle uhambe ngalawo mandla. Hallelujah. Vuka udle uhambe ngalawo mandla. Hallelujah. Vuka udle uhambe ngalawo mandla. Amen. Vuka udle uzohamba ngalawo mandla. Amen. Vuka udle Hallelujah. uzohamba ngalawo mandla. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hayi ngamandla, hayi ngayikhwepha, hayi ngamandla, hayi ngayikhwepha, hayi ngamandla, hayi ngayikhwepha, Hallelujah. hayi ngamandla, hayi ngayikhwepha. Vuka udle, vuka udle uzohamba ngamandla bazalwane alokho kudla. Hallelujah. Oh bathandekayo, uhambo lusaqhubeka, umsebenzi ophezulu konkusamile, iphupho likaSimakade lisamile. Kufanele lifezeke, kufanele ligcwaliseke, kufanele lipheleliswe, kufanele lifezeke, kufanele lipheleliswe. Vuka udle, vuka udle, vuka udle, vuka udle kuleso sihlahla sokukhathala. Vuka udle kuleso sihlahla sokudikibala. Vuka udle kuleso sihlahla sokuphela amandla. Vuka udle, uhambo lusaqhubeka, uhambo lusaqhubeka, uhambo lusaqhubeka, uhambo lusaqhubeka, uhambo lusaqhubeka. Ithi lenkosi wahamba ngalawo mandla alokho kudla izinsuku ezingama-40. Yebo, Lobusuku obungamashumi 4. esedlile ehamba ngalawo mandla. Ya Waya entabeni kaNkulunkulu masikhuphukele entabeni kaSomandla, sikhuphule ngalawo mandla lokho kudla. Awu khona abantu khona hamba nami, masikhuphukele entabeni kaSimakade. Hayi ngamandla ethu, ngamandla lokho kudla. Masikhuphukele entabeni kaSimakade, hayi ngawethu amandla kodwa ngamandla lokho kudla. Lokho asinike khona, lokho asiphe khona, lokho asimukelise khona, masiye kuye, sikhuphukele kuye. Sabelo yabizwa, masikhuphukele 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 kuye. Masikhuphukele kuye. Masikhuphukele kuye. Masikhuphukele kuye. Masikhuphukele kuye. Amandla lokho kudla, amandla lokho kudla. Bayibhele ithi ngamandla lokho kudla wakhuphukela entabeni kaSimakade. Qhubeka, wakhuphukela entabeni kaSimakade. Siyamukela njalo bathandekayo, njengoba lokhu simukela nje siyamukela, siyaqhubeka siyamukela. Hallelujah. Yebo, Waya entabeni kaNkulunkulu iHorebu. yes. Wangena lapha emgedeni walala khona. Abangasalala phansi kweyihlahla, wangena kumpazalwane emgedeni okuphi kona, entabeni kaSimakade. Wathi mangiphephele Nkosi esandleni zakho, uNkulunkulu mangwele kwezakho izandla ngaweli kwabezizwe. Hallelujah. Mangiphelele kwezakho izandla uNkulunkulu ngaphelele ey'meni. Hallelujah. Noma sekuvele noma gijimela kuye, gijimela kuye. Bayibhele uNkulunkulu lithi wayezwile ngasemuva ethi enhlizweni ufisa ukufa, but uNkulunkulu akamphendulanga. Wesinjani? Waletha ukudla. Qhubeka. Kwase kufika izwi likaSimakade lathi kuye, Wasiyafika umnikazi wohambo wathi kuye, yebo, Eliya, wenzani lapha na? akazwanga ngani bazane phansi kwesihlahla. Lokho akusho enhlizweni, akuthathanga uNkulunkulu lokho.
wamnika ukudla uzesokwazi ukumphendula. Awuthi ngiphendulile ngilambile. Ngiyawachitha lawo mazwi engiphendule ngawe endlaleni. Ukuba bazalwane isitha ke sikuhlasele uzukhuluma amazwi angewona uthi hayi kusho ukuthi izinto ngeke ilungu ukuthi ngeke kwenze kusho ukuthi mina ngiyehluleka. Ngiyawachitha lawo mazwi wakhuluma endlaleni. Haleluya. So lesisimakathi athi khuluma ebusweni bakhe, khuluma kuye. Yena oswayo nowaziyo. Yena othi bawukhuluma kuyena onamandla okufeza lokho ozokusho kuyena. Ithi iBhayibheli wamnika ukudla lokuthi akwenze njalo. Ahambe azofika kuphi? Entabeni. Usiyafika usethi uNkulunkulu wenzani la? Umayelana nani ukufika kwakho la? Ya? Wathi ngishisekele nokushisekela usimakade uNkulunkulu wamabandla. Mana uyafana noverse 4 lo. Enhlizweni yakhe wafisa ukufa wathi sekwanele manje simakade sale usuthatha umphefumulo wami ngokuba angilungile kuno khokho. Nawe ke manje usedlile uhamba ngamandla okudla. Uthini verse 10? Ngishisekele nokushisekela usimakade uNkulunkulu wamabandla. Uyamuzwa bathandekayo. Uthi na into enginawo mina ngishisekela usimakade uNkulunkulu wamabandla. Noma ngabe bengizwile ireport kaJezebel, but umoya wami ushisekela uNkulunkulu ngalokuhle ngidlile. Oh muzokhanya bathandekayo. Sishisekela usimakade emzini wasemthonjaneni. Sishisekela usimakade kule season esiphila kuyona. Sishisekela inhloso yophezulu kulesikhathi. Hallelujah. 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 Unanda uthi namsisekela usimakade. Hallelujah. uNkulunkulu wamabandla yabo. Ngokuba abantu bakwaIsrael basilahlile isivumelano sakho. Bese njani bakhonza uBhali. Bathembela kuBhali yabo. Badilizile ama-altar akho. Basebakha ama-altare kabani? KaBhali kune-altare lika uNkulunkulu yabo. Babulala abaprofeti bakho. Bafihla abaprofeti bakho ngenkemba yabo. Sekusele mina ngedwa. Esinye statement ke le sekusele mina ngedwa. angihambi nanencebo sekusele mina ngedwa. Ya. Sebefuna umphefumulo wami ukuba bawususe. Uthi ke nami noma ngisele ngedwa anginamuntu okungisiza. But bafuna nami ususa ini. Ngize kuwe ukuzothi icebo lakho lingevinji. Ngize kuwe ngizothi icebo lakho noma bewufuna umphefumulo kodwa yakhe indlela ngemizwa. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Lelo verse iyafana no verse 13 kusho into efanayo. Phinde igama elifana verse 14, uverse 9 no verse 10 uyafana no verse 13 no verse 14. Hallelujah. Wambuza uNkulunkulu waphinde uverse 13 wathi Eliya wenzani lapha? Waphinde impendulo efanayo shisekela usimakade. Bahlubukile abantwana bakho. Babulala namaprofeti bakho kusele mina ngedwa. Sebefuna umphefumulo wami ukuba bawususe. Verse 15 yabo. uSimakade wayesethi kuye hamba ubuyele ngendlela oze ngayo. Uzokhanya buyela la usuke khona. Buyela la usuke khona. Thani mangibuye la usuke khona. Buyela la usuke khona. Buyela la usuke khona. Buyela la usuke khona. Yabo. Uye ehlane eDamaseko. Lapho usufikile khona uyakugcoba uHazayeli. Ithi lapha ingelosi kwesibili Vuka udle ngoba uhambo lwakho lusalute. Sekuthiwa manje buyele emuva ezinjani? Uyogcoba. Uyabona uhambo lusaqhubeka. Sisazogcoba amakhosi. Sisazogcoba abapriest. Sisazogcoba abaprofeti. Sisazogcoba abapostoli. Sisazogcoba abavangeli. Sisazogcoba abelusi. Sisazogcoba ababusi. Sizazomisa isekelo. Hallelujah. Buyela lapho, buyela lapho.
kuyindlela obuhamba ngayo. Fike khona uGobe. Ugcobe uHazayeli abe yinkosi yama-Aramu. Yeah. Ugcobe futhi noJehu indodana kaNimishi abe yinkosi yakwa-Israyeli. Yebo. Bese ugcoba no-Elisha. Inkosi, yabona inkosi yakwa-Israyeli. uNkulunkulu athi akayigcobe. Uyazi ku-replace wabani? U-Ahab. Lo ofuna uthi uNkulunkulu sengiqedile hamba ogcobeni inkosi. It is done. Ngicela ukusho ukuthi mobile move. Awusezokubhekana nezipho oyishiyile. Uzoyifica ingasekho. Hallelujah. Lento ebiphusha ngeke usayifica isakhona. Lento ebikumisikile ngeke usayifica isekhona kuzoshintshana. Awuthi ushintshana ihlalo. Ngegama likaJesu. La ngibuyela khona. Izinto ayiguquliwe. Siyagcoba ngekuseni ngomgcobo lokuguqula izinto mawubuyele emuva. Uyafika uthulisa imisindo ekususile. Uyafika uthulisa izimbo ezikususile. Uyafika ulwe bazalwane ngamandla ophezulu. Ngokudla okudlile. Ufika uthulisa izinto. You replace izinto. Oh wena u-Ahab. So uma ngifunda ngomunye bishop kuthiwa u-bishop u-archbishop Idahosa wahlangana nenye indoda eyayishumela ivangeli wafisa ukuthi into yayo yazeke emhlabeni wonke. Wayesebhala incwadi, wayibhalela incwadi wayithumela kupresident wezwe ezweni layo wathi cela ubele ezweni lakini ufike unike upresident le ncwadi wabhala ngesandla wathi mina Idahosa ngicela lo umfake kwa-TV avele iteshi lesa-Onaw istage kuphela wathi umfake ashumele ngosolo ukuthi njalo kusukela namhlanje. Indoda yaya khona yafuna indlela mayifika kupresident yamnika incwadi yathi ubishop uthi akunike le ncwadi wayivula upresident wathi ubani lowo? Awubele ufike umbuzo ukuthi ungubani lowo? So indoda ibele emuva efika ethi ngifikile kupresident wangibuza ukuthi ungubani manje bathi bofika umtshela ukuthi ngilo omsusa namhlanje ngiyamsusa esihlabeni akasekho. Kuthiwa kungakapheli iviki wadutshulwa esinye iseyigibeni samshaya sambulala. Uma simbulala wasebeka upresident omusha waphinde wabhala incwadi ngesandla sakhe wathi hamba umtshela ukuthi ngithe ngicela kufake. Lo president mayithola incwadi washo ukuthi uyayazi le ndoda ifika before uyayazi sibele emuva yafika yanika igama lokuthi lowo ongezukufaka kusho mina ngiyamthusa sengibeka omoya. Kuthi upresident wavele lo wayikhona wasayina incwadi lo ndoda yangena kwa-TV mahala. Hallelujah. Ngoba kwakhuluma umuntu wayisebele emuva edlile esihamba ngamandla lokho kudla. Ngithi mina buyele emuva ngamandla lokho kudla ufike wenzenjani? Uyawufika ushintshanisa izinto. Lokho bekuxosha uyafika ukuxosha. Lokho bekulwa lapho uyafika ukwehlule. Lokho bekubanga nomsindo uyafika ukuthulise. Hamba ubuyele emuva ngalawo mandla lokho kudla. Ugcoba amakhosi khona. Lithi iBhayibheli wathi-ke gcoba lamakhosi. Gcineni wayesethi ugcobe no-Elisha indodana kaShafati wase-Abhela Mehola abe ngumprofethi esikhundleni sakho. Ngicela mhlawumbe ngithi ungena kuleli verse. Kumele ngithi kuhlala nje kulona kancane before sibele u-A. Uthi uNkulunkulu bese emva lokho ugcoba nobani? No-Elisha abe yini? Abe umprofethi kuphi? Esikhundleni sakho. Khumbula-ke ngicela sibalansise ivesi. Uhambe nenceku waya eDamaseko kwezinjani? Wayishiya. Indaba ibingekho kwi-position. uNkulunkulu mayisebuka mehla kwathi nangu umuntu ongama nawe. Nangu umuntu ongathwala umthwalo kanye nawe uyakumgcoba. Abe ngumprofethi endaweni yakho. Izwi lenkosi lithi wabuyela emuva bheka wafica u-Eliya elima ngey'nkabi. Wayengekho kulento ayecabanga ukuthi uNkulunkulu uyomfice kuyona. Wamfice yini? Ewumlimi elima ngey'nkabi eziwu-12.
iBhayibheli lithi wafike wama ngasensimini kwasho ukuthi umzwile uNkulunkulu okhulumile wenze njani kumlimi waphonsa ingubo yakhe kabasikalifundi thethelela ngokuFunda singabona abantu uthatha kulento eshoyo verse 19 wasuka phela lapho verse 20 wasuka lapho wafumana uElisha indodana kaShafati elima ngezinkabi Yeah. ezingamabhanqa ayishumi yabo eziqhuba yena esebhanqeni le12 uEliya wadlulela kuye wayesemphonsela ingubo yakhe umfica wenzani bathandekayo uyalima ukhona bakhelwane umfica wenzani bathandekayo uyalima ubhizi uyalima but yena uphethe izwi alitsheliwe ukuthi uyafika mezinjani umgcobe lithi iBhayibheli bemfica elima wayesemezinjani wamphonsela ingubo yakhe indaba engamgcobi njengoba kushiwo kufanele ameme bese naye eyasabela ukhona bakela kufanele amnike isimemo naye enze njani kwisimemo qhubeka uElisha wazishiya izinkabi all right number 1 uElisha uthe mayiphonsela isambatho ezinjani washiya inkabi wasondela ngicela usabele makhelwane siyabona useyinkabeni uyaphusha kodwa sicela kulesambatho ophosela sona ezinjani sabela haleluya amen ubhizi neyinkabi kodwa izinjani sewuphoselwe isimemo uElisha wezinjani washiya izinkabi yebo wagijima elandela uEliya wenze njani bathandekayo wagijima wenze njani bathandekayo wagijima wenze njani bathandekayo wagijima wenze njani walandela uEliya washiya ini izinkabi ngicela usabele makhelwane kuseni ngicela usabele makhelwane kuseni ngicela usabele makhelwane kuseni ugijime ushiye ini shika bese kwenzenjani ulandela isimemo angazi abantu bayezwe kuseni gijimani muzokhanya landelani ugcobo gijimani muzokhanya landelani umusa gijimani muzokhanya landelani ubiso gijimani muzokhanya landelani isivumelwano qhubeka ake ngange ubaba nomama uElisha wagijima wamlandela yebo ake ngange ubaba Wathi? nomama ngifuna ibekelela ukuthi wabekahacela wagijima wamlandela wayesethi kuye awunasi isicelo enginaso yebo ake ngange ake ngivalelise kuphi ubaba nomama ubani othatha isinqumo sokuvalelisa ngicela uvalelise la ubambeke khona ngoba la ubizwa khona uzohamba ngamandla lokho kuhle haleluya qhubeka bese ngikulandela bese ngikulandela uthini uthi ngisacela ukuvalelisa bese ngiyakulandela zwana impendulo wathi kuye hamba ubuyele emuva hamba ubuyele emuva ngokuba ngenzeni kuwe ngokuba ngenzele mina kuwe izwa le akashonga ukuthi kodwa Elisha kuthuma ngizokulinda hamba ubuyele emuva ngoba mina ngenzele kuwe uma ungakayiboni le hamba ubuyele emuva ngoba izohlupha uma uhamba ungayiboni ibone le nto elandelayo haleluya hamba ubuyele emuva ngoba mina angazi kwenzakaleni mfabe wena ube nesambulo ukuthi kwenzakaleni kuwe kwenzakaleni kuwe yini lehlale kuwe qhubeka uElisha wabuyela emuva baba makhelwane Elisha wabuyela emuva wathatha izinkabi ezimbili phinda makhelwane uElisha wabuyela emuva ya wathatha izinkabi ezimbili wenze njani
wathatha izinkabi ezimbili ziphi lekade lima ngaso ya wazihlaba ya wapheka inyama yazo ngamajoka ezinkabi ngani bathandekayo ngamajoka ezinkabi ya wanika abantu badla yebo wayesesuka walandela uEliya bamba wanika abantu wathi bona ningixolele bafowethu ngithatha uhambo angisophinde ngibele emuva ngoba ngisho amajoka ngiwenze njani ngwashisile yini inkabi embili ubufakazi qinisekiso ukuthi lento engiyenzayo ngiyayenza uthini uJesu umuntu makathabathe isiphambano sakhe enze njani angilandele bese ethi othanda ubaba nomama kakhulu kunami angifanele aya ulizwanga makhelwane awuzwanga makhelwane ngicela ukushaya makhelwane uthi wena uzwanga makhelwane wena uzwanga othanda kakhulu haleluya kunami akangi ifuna le ukuzidela uma bazalane sihamba nje basihamba nje kwa prophetic uyabona umusa lokuthi unyawo uphinde uthi ngeke kulunge ngeke uzohamba yabona lokuthi ngeke uphinde pho hayi lutho ngeke yenzeke ivume lento ibambe ikuguqule ikusela fokuze ikhona vala umnyango ngemuva ubheke vala ubheke okay iBhayibheli washiya wayesizijani wasuka wamlandela uEliya waba yisikhonzi sakhe wafika khona waba yini isikhonzi wafika khona waba yini isikhonzi yindaba kufanele abe yisikhonzi ukuze ezokwenziwa abe yile amazulu athe asebenze yona athena amazulu hamba ukuze abe yini abe umprofeti kuphi esikhonzini sakhe but kufanele na amlandele abe yini ukuze kwenziwe njani kwakhiwe the prophet kuyena haleluya ukuze kwakheke lo mprofeti kufanele abe yini isikhonzi ngemuva bese yazala uEli ethempelini uEli waba umntwana wempatha ini ngoba yamahlombe kubi ethempelini ethuzo komphongolo izwi lenkosi lithi emva lokho wakhula wamukela umusa kubantu nakuNkulunkulu iBhayibheli lithi uElisha wabe seyahamba naye wamlandela waba yisikhonzi ekhonza wabe seyafundiswa ekhonza wadlula ezigabeni ezahlukene uma ubuka ngasekugcineni before anikwa amandla lithi iBhayibheli wamcela uMakhosi esibili chapter 2 ngizokufundela nje amavesi ambalwa uverse 3 wakho lithi iBhayibheli uEliya wathi kuElisha ake uhlale lapha ngokuba usimakade ungithumele eBethel kepha Elisha wathi ngifunga ngiyagomela phambi kwaSimakade naphambi kwakho angisoze ngisuke kuwe uyasikhumbula isikhonzi ahamba naso wasiya edama sathi makuthiwa masiya sathi isikhonzi hey khumu hey kade zisha la uthe angisale but kuElisha wathi makuthiwa kasale wathi hayi kuphila kaJehova ngeke uma ngingasala la kukhona izinto ezizosala ngeke ngisayithola haleluya isiphi izinto ezisalisayo endleleni la sihamba ama storms ama challenges ivunguvungu zonke sibhekana nazo makufika izivungu bese uyozidlala bese uyasala usale kancane nje usale emva lokho usoseka usekhona mase sithi siyabheka sibuka ukuthi ubani usaliswe yini unazo futhi izathu naso ukuthi usaliswe yini saliswe ukuthi nje kube nestorm
abathi ukuhamba othi bakhala yabona ukucashayo uyasala. Omunye ngezathi ephatheka ukuthi hayi kwasuke kwavela sivunguvunga senesinjani ngase ngilokhu ngisaphesha ngisaphesha uphesha kanti wena wakha ngani phezu kwedwala la khona yonke into ifika ishaye kuphi edwaleni wena wenzenjani ume. Okwesibili uverse 4 lithi iBhayibheli u-Eliya wathi u-Elisha ake usale lapha ngokuba usibakade ungithumele eJerikho. Uthini nakhona ngifunga ngiyagomela phambi kasibakade naphambi kwakho angisoze ngakushiya. Verse 6 u-Eliya wathi u-Elisha ake usale lapha ngokuba usibakade unjani ungithumele eJordani. Uthini yena ngiyafunga ngiyagomela angisoze ngakushiya. Indaba ngoba ugijimile wazoba yini isikhonzi uphula amajoka wapheka izinkabi ukuze zenjani athathe uhambo aqhubeke. iBhayibheli lithi kuverse 9 kuverse 8 u-Eliya wathatha isambatho sakhe wasisonga washaya amanzi ehlukana ngapha nangapha bawela iJordani bobabili behamba emhlabathini omile. Wayezokubona kanjani lokho u-Elisha uma ngabe wasala kuphi eJordani noma eJerikho? Wayezokubona kanjani ukuthi makuvela imfula kugoqwa isambatho? Hloniswa kanjani amanzi? Ngomusa wasezulwini. Udlula kanjani emanzini amaningi? Ngogcobo. Haleluya. Nalo hayi noma kanjani kunendlela okwenziwa ngayo. Lithe kuverse 9 bese kwathi sebewele iJordani u-Eliya baba makhelwane lo wayesentabeni edla ukudla kwamgcina insuku kwathiwa kuyena kumele imuvu yogcoba u-Elisha. Emva kwalezo igaba usethi ku-Eliya kuverse 9 u-Eliya wathi ku-Elisha cela ukuthi ufisane ngikwenzele ngaphambi kokuba ngisuswe kwesekusuku-ke manje lokuthi uhambile ukuhamba wafinyelela sekungizwa kanjani kuyena usengacela bese kuyadluliselwa. Awuthi makudluliselwe kimi njengokwesambulo sophezulu. Lokuthandekayo nebiziwe nini entabeni kaSomali, nebiziwe nini emzini kaNkulunkulu ophilayo, nebiziwe nini abathandeka kulolu ugcobo. Haleluya. Nebiziwe kulo musa makudluliselwe kini. Akungathi kusahanje endleleni bese njani nisala bazalwane eJerikho, nisala kuphi eBethel. Yini iJerikho nani iBethel iJerikho bese iJordani. Musukusala kulezi igaba fika usale khona ngoba njengoba usala awuzukuyifica lento yokubona umusa, awuzulithola lela thuba lokwe dluliselwa. Yosala njengenceke yasala kwahanja kwayiwa ngaphansi kwesihlahla sonwele yasala inceke. Babelithi wasiyacela esithi umoya wakho mawuphindwe kabili kimi. Uthini u-Elisha? Sengiyibonile into engibizwele kuyona ayiyona into efuna mina, ifuna ugcobo olehlisela. Uma ngahlisela lona ngizokwazi ukukwenza lokho amazwi lathi angikwenzi, hayi ngamandla, hayi ngekhwepha, kodwa ngomoya kaNkulunkulu. Bese sibela kuSamuel. Babelithi Samuel wakhonza uNkulunkulu esemncane, wafunda, waqeqesheka, wakwazi esekhulile lokhu uNkulunkulu ayemfundise khona. Wavula isikole sabaprofeti. Ukuzokwenzani? Uzofundisa, uzoqeqesha abaningi.
izwi lenkosi alisiniki okuningi ukuthi kulesi sikole kwakufundwayo, but ungivumele ngisho njengokwezwi lenkosi esikuzwayo esikholwa ukuthi ezinye zezinto ezabakhona kulesi sikole sika Samuel. 1, iBhayibheli lithi uSamuel wakwazi ukumbatha ingubo yamahlombe, wavela wama phambi kaNkulunkulu ngomkhuleko. Kusho ukuthi lesi sikole abantu babeqeqeshwa befundiswa into noma abenikwa ulwazi namandla okwazi ukuma phambi kukaNkulunkulu. Muzokhanya kufanele sifunde siqeqesheke sikwazi ukuma phambi kukaNkulunkulu. Ayikho into esokwazi ukuyenza ngamandla ethu, kodwa kufanele sime phambi kwakhe bese yena esinika abazali amandla okwenza izinto. Amen. Haleluya. Ukukhuleka kwenziwa phambi kukaNkulunkulu. Kunxusa, udumisa, ukhuluma naye, ukwamukela kuyena kwenzeka phambi kukaNkulunkulu. Kufanele sifunde ukuyoma phambi. Ukuma phambi kukaNkulunkulu isikhathi. Uthatha isikhathi uyayiposition ukwazi. Isitha siyakwazi ukuvimba ongakwazi ukuma phambi kukaNkulunkulu ngezinto odlula kusona. Kufanele ukwazi ukudlula ezintweni, ukwazi ukudlulisa izinto, ukwazi ukuyoma phambi kukaNkulunkulu. Haleluya. Okwesibili, izwi lenkosi lisitshela ukuthi uSamuel wezwa izwi, uNkulunkulu wakhona naye wamuzwa. Sibona ukuthi okwesibili into abayifunda kulesi sikole sika Samuel, bakwazi ukwamukela izwi livela kuNkulunkulu. Izwi elivela kuNkulunkulu. Haleluya. Ngoba uNkulunkulu bazana kwamukelwa izwi sofikile ke ubuye nomlayezo ovela kuNkulunkulu. Once wakwazi ukumukela umlayezo kuNkulunkulu, asiluthi isimo esiphambi kwakho. uJoshafat wabhekana nini? iBhayibheli lithi wacela isizwe sonke sayoma phambi kukaNkulunkulu, sakhuleka phambi kukaNkulunkulu. uNkulunkulu ngomprofeti wayeseletha izwi, wathi ngizweni Juda nabakhile eJerusalem, lempi akuyona eyenu. Haleluya. Akukhona okwenu ukulwa. Haleluya. Siyenza ninjani? Sihleleni ngokuba mina uNkulunkulu ngizakunilwela. Bakwazi ukwamukela izwi livela enkosini, base beyahamba ngezwi abalizwile. Bantu balithatheni, bakwazile ukuma phambi kukaNkulunkulu. Uzokwazi ukunqoba abazalwane, uzokwazi ukuya phambili kulolu hambo ngokuthi ukwazi ukuma phambi kukaNkulunkulu. 2, ukwazi ukwamukela izwi elivela kuNkulunkulu. Kwesithathu, ukufunda izwi lenkosi esikuzwa ngoSamuel ukuthi waba isikhonzi. Enye into ayifundisa abantu bakhe noma abafundi bakhe lesi sikole, wafundisa ukuseva, ukukhonza. Ayikho bazalwane into edlulisela isibusiso nomusa kule altar noma lobizo kumuntu njengenkonzo yokuseva. Umuntu ongakwazi ukuseva akakwazi ukumukela. Haleluya. uNkulunkulu ufuna sibe zikhonzi kuye ukuze sizokwazi ukwamukela kuye. Haleluya. Uma uyisikhonzi ukwazi ukwamukela nokukhulu komuntu omkhulu ukuze kukusebenzele. iBhayibheli lithi wamlandela uElisha elandela uElijah, waba yini? Waba isikhonzi. Uma beyibuza kwenye bathi akekho nomprofeti esingabuza, bethi ukhona uElisha owayenza, owayethela amanzi ezandleni zikaElijah. Wayini? Wayisikhonzi. Haleluya. Ukuba isikhonzi kusho ukuseva abazalwane icebo likaNkulunkulu. Kusho ukukhonza, kusho ukuzithoba, kusho ukwenza okaNkulunkulu uma kwakho ukhonze yena. Haleluya. Mofunda ngoSamuel lithi iBhayibheli walala endaweni okwalala kuyo uEli. uEli wayelala eduze komphongolo. Uthe mase kukhona uSamuel wenza njalo uEli, wasuka emphongolweni kwalala bani? Samuel. Waba yini uSamuel? Waba yisikhonzi. Automatically ba yisikhonzi. uEli asuke, wena ungene. Ziningi indlela ongangena ngazo la bekumkhona uEli. Haleluya. Number 5,
Esikuzwayo number 4 number 5 number 4 5 1 sithe ukuma phambi kwaNkulunkulu 2 ukwamukela izwi kuNkulunkulu 3 ukuba isikhonzi 4 uSamuel simbona uNkulunkulu emthuma ukuthi ayotshela uEli ukuthi uNkulunkulu utheni kuyena. Enye into ayifundayo ukwazi ukudlulisa umlayezo kaNkulunkulu. Bathandekayo, akulula noma ngabe usulimukele izwi. Akulula uvele udlulise uma ungakakufundi ukuthi lidluliswa kanjani, ngoba kwesisikhathi ukwehlelwe izwi elikhalisayo. Kwesisikhathi wehlelwa izwi elikunika likuzwisa ubunzima noma usizi. Kwesisikhathi wehlelwa izwi elikujabulisayo elikunika intokozo, but kufanele ngaphezulu kwalokho okuzwayo ukwazi kwenze njani ukulidlulisa. Ingakho isikhathi umuntu uyakufike izwi lenkosi umbona ewaphansi ngena phansi kwezihlalo, akhulume lapha phansi kwezihlalo, uyadlulisa izwi lapha phansi kwezihlalo. Kufanele afunde ukuthi uma selimukelile noma ngabe isimo sinjani kufanele akwazi ukudeliver izwi. Athi uNkulunkulu uthe, uNkulunkulu uthi phakathi kwethu, amazulu athi kini. Hallelujah. Number 5 yinto esifunda la ngoSamuel, umubuka esesebenza. iBhayibheli lithi waba ngaphansi kukaEli wakhonza ethempelini. Sibona into ayifunda khona kwaba abathandekayo ukulandela izimiso zendawo angaphansi kwayo. Ngolimi namhlanje ukubelonga kwi-local church. Ukubelonga bazalwane emseni kaNkulunkulu kuyinto ebalekile. Bonke abantu babona beyilokho abayikho ukuthi bavele emndenini ethile. Lokhu kuvela kwakhe emndenini kunefa lokuzalwa lavela khona. Sengisho nje ngokomuntu. Haleluya. And lowo muntu uthwele isibongo sala evela khona. Njengobona sizibongo ezihlukene ukuthi sivela lawo makhaya. Silaba abantu abarepresenta lawo makhaya. Uma uthi nje ngokwadlameni ngokwaMkhize, impela kusho ukuthi uvela kuleso sibongo ovela kusona. Haleluya. Okugcina iBhayibheli lithi wathandeka emehlweni abantu nasemehlweni kaNkulunkulu. Awuthandeki emehlweni kaNkulunkulu ungekho ngcwele. Wafundisa impilo yakhe yobungcwele. Waba mhlophe, wahlanzeka phambi kaNkulunkulu. uNkulunkulu ungcwele ufuna nathi sibe njani? Sibe ngcwele bathandekayo. Kufanele sikwazi ukuma phambi kaNkulunkulu. Kufanele sikwazi ukwamukela izwi elivela kuNkulunkulu. Kufanele sikwazi ukuba zikhonzi. Kufanele sikwazi ukudeliver izwi elivela enkosini. Abantu bazali bayanikwa izwi kuleli altar, bayanikwa abantu uNkulunkulu izwi bese umuntu esaba kulezi njalo kulidlulisa. Ufase ifunde ukuthi masulinikile izwi fa ukwazi ukulidlulisa bathandekayo. uNkulunkulu uzokwambula into la esambulile uzokwethuka bese uthena ngasaba ukusho. Uyazi ukuthi kuyicala ukungasho lokho okutsheliwe. Ukhona? Amen. Kwesikhathi into ozoyitshela uzoyibona inzima kunawo bese uzama ukuyibeka kulicala ukushinto ongeyona. Uma ngithe nje ngibizela umhlaba musufika bese uyipolish uthi uyazi wengwane kwangathi lapha ngazi ukuthi uyamenyezwe kodwa ke angazi kahle ake ubheke khona. Kuyikho ubokucheck ukuthi awubizwa ngani, ubokucheck ukuthi kuyikho. Haleluya. Uma ngabe umsabo kwami fanele kuye kuyena ungayi ngoba nesingawo ufika ukuthi ngithunyiwe ongithumela uthi angibizi. Yena uzosabela kulombizayo ngenxa yelothunyiweyo ehlonipha lo umbizi. Kanjalo uNkulunkulu ukadlulisa umlayezo bathandekayo. Kwesikhathi uvela uthi uma ngithi ngizosho lokho uzongibuka kanjani? Akenze umfanekiso athi uNkulunkulu
hambisela uma mgomede isinkwa ufike usho kuyena uthi mina uNkulunkulu ngiyamnakekela angithi uzothi mawuya wena uyibona uphethe isinkwa bese uthi hey uzongibuka kanjani uma mgomede uma ngithi uthi uNkulunkulu umnakekele ngalolo flow enguphethe kanti uNkulunkulu sekhulumile noma mgomede ukuthi izobe isho ukuthini lento yokufika kwakho uzoyi-understand i-message akazi ukubuka lento oyiphethe ngoba yena sekukhulunyiwe naye emthandazweni wathi uNkulunkulu ngiyisinkwa sokuphila kuye wena mawufika nesinkwa akusona lesi sekuyisiqinisekiso sento ayinikwe emkhulekweni bese usuka elinye sipalo yolanda ini crossa lesikhwama esikhulu mamkhume uthi uNkulunkulu akulethe lesikhwama uthi yena ukudla kokuphila kuseyikho sinkwa sokuphila nesinkwa nalesikhwama esingaka usiphethe kuseyikho uma mkhumeta angayitholi ini confirmation bese uhamba nani phambi kwaNkulunkulu unecala lokuthi uthe mayekuthuma ngenxa yokuthi usona isikhonzi ongakwazi ukumkhonza wamcabangela kanti kuzokwenza njengalokho inkosi ishilo iBhayibheli lithi kwakubani u-Elijah noma u-Elisha u-2 waye enkosini yena Ahab yes u-Elijah yes waye ku-Ahab u-Ahab wagula lithi iBhayibheli wayelimele baleka eqa kunempi wawe endlini walimala umehlele embhedeni esengasapholi lithi iBhayibheli wathumela izikhonzo ukuthi ziyombuzela kwi-altare likaBhali ukuthi uzosinda kulokhu kugula iBhayibheli lithi uNkulunkulu waya ku-Eliya wathi gijima uhlangabeze ithunywa ka-Ahab umbuzo ukuthi akasekho yini uNkulunkulu ka-Israyeli lokhu yobuza abaprofeti bakaBhali awuyikwehla kulowo mbhede wokugula uzofa nokufa izwa leyo message uyotshela ini inkosi elithi iBhayibheli wahlangana nezithunywa wayiniswa wathi hamba nitshela u-Ahab ukuthi uthe uNkulunkulu akekho umprofeti kwa-Israyeli ngoba engekho yini uNkulunkulu na eyobuza abaprofeti bakaBhali akakusinda uzawukufa embhedeni wakhe iBhayibheli lithi utheme ebuzwa lokho wathumela amabutho amangaki awu-50 ukuthi ezinjani amlande kubani uthe mnqake mlethe la ithi iBhayibheli bafike ehle iphekweje athi indoda ukapteni webutho athi yehla inkosi yafuna wathi Eliya uma umuntu kaNkulunkulu makwehla umlilo uniqothula lithi iBhayibheli basha bonke bafa kanye kanye wathumela besibili nakhona kwaphinda umlilo bafa bonke kanye kanye owesithathu ithi iBhayibheli wayemesaba uNkulunkulu wafika wakhule wathi ncela uNkulunkulu senzele umusa sihlenge nalabantu esihamba nabo sithunywe inkosi akuzile thina ikucelile inkosi ukuba usondele kuyona sicela thina usenzele umusa sithunyiwe lithi iBhayibheli wathi uNkulunkulu mlalele uye kuye umefika khona wamtshela wathi uyakufa nokufa etshela inkosi lithi iBhayibheli sihambile sidlula isikhashana u-Ahab waya kuNkulunkulu wazithoba wazendlala waxolisa ithi iBhayibheli uNkulunkulu waya ku-Eliya wathi uyambona uyaphendukana akasekufa kodwa sengiyakwahlula izulu lezakhe ezilandelayo haleluya wavika inhlamvu bazalwa isibhamu kodwa seboshaya abanye abalandelayo but wakwazi ukudlulisa umlayezo wangasaba ukuthi kuzombeka kwingcuphe bathandelayo sibathandaza nawo sithandaze sithini ithini inhliziyo yakho uthini umthandazo onxusayo ufisa inkosi ikwenze njani seluzulele lizwi uthini umkhuleko senhlizweni yakho singakhuleka nawo uthini umthandazo senhlizweni yakho uthini ukunxusa okunxusayo u-Eli wahlala nomntwana uSamuel wakhonza inkosi esemncane wagqoka ingubo yamahlombe waba nomusa wafumana umusa emehlweni abantu nakuNkulunkulu ngivumele ngisho lokho selihambele iwashi lethu ngisho nawo izinto lezi mbale ngicela uzibambe uzinake 1
uma sesifikile la uNkulunkulu, especially in the prophetic, kunama dimensions ahlukene in the prophetic bathandekayo. Akuyona into eyodwa, akuyona lento eyibona eyodwa, kodwa izigaba ezahlukeneyo. Mana ama levels akhona or ama dimensions in the prophetic mane. Number one, ukhona i-dimension esibizwa ngokuthi i-atmosphere bathandekayo. Kwi-atmosphere wonke umuntu uma ingena khona uyabona akhulume. Haleluya. Wenze njani? Uyabona akhulume. Indaba ezithi abona akhulume. Yingoba usuke ephakathi kwinhlanganyelo. iBhayibheli lithi uSaul the king before agcotshwe uthi umprofeti ke hamba uzohlangana neviyo labaprofeti. 1 Samuel chapter 10. Hamba uzohlangana nani? Neviyo labaprofeti. Uma usufikile khona uyaprofeta kanye nabo. Lithi iBhayibheli ngempela wahamba. Uma efika khona ku verse 10 uphele ku verse 12 ku 1 Samuel uzoyisha sizokwafunda bathandekayo. Lithi iBhayibheli esefikile phakathi kweviyo labaprofeti uSaul ezinjani waprofeta. Bathi ababembona, hawu kanti uSaul usengomunye yini wabaprofeti na? Bese lithi iBhayibheli akaphindanga waprofeta emva kwalokho. Indaba wayezokwazi ukuphinda prophet mayekuphi kwi-atmosphere bathandekayo. Awusenami kodwa ake ngikhombise okwesibili. Lithi iBhayibheli okwesibili ifuna uDavid engatholakali. uDavid wabaleka waya kuphi? kuSamuel eRama ngithi. iBhayibheli lithi uma befika khona wathumela amabutho ukuthi amlande. Bafike bamtshela bathi hayi uDavid ukuSamuel. Lithi iBhayibheli wehla yena uqobo. Uma efika khona lithi iBhayibheli wafika kwi-atmosphere wezinjani waphumula impahla zobukhosi waprofeta waze walala phansi. Indaba wayekuphi? Uma ukwi-atmosphere bathandekayo wenziwa njani? Uvula amehlo ubone, uvula umlomo ukhuluma. Uma ufika kulo dimension understand ukuthi umi kwi-atmosphere ungayihluphi ngento eyiningi ngoba enye into esithusayo ukucabangela into ukuthi mhlambe kuwukuthi ungethuki le mvula yalomkhuleko sizowuthandaza manje. Ya uma sesithandazile into bese kuyamangala yalomkhuleko sizowuthandaza sizodla ukudla ukuba indlela isaqhubeka. Haleluya. Okwesibili i-reference kwi-atmosphere uNumeri chapter 22 from verse 21 uyophela ku 31. Izwi lenkosi likhuluma ngembongolo kaBhalamu eyaba kwi-atmosphere bathandekayo. Lithi iBhayibheli imbongolo yathi hamba endleleni yahlangana nengelosi kaNkulunkulu iphethe inkemba evutha umlilo. Yaba kuphi imbongolo? Yangena kwi-atmosphere bathandekayo. Lithi iBhayibheli yayibona ingelosi yayisiyaqeza endleleni yajika. uBhalamu wayishaya imbongolo yabuyela endleleni. Uma ibuyela kwenye indlela ingelosi yaphinde ezinjani yama wayishaya. Lithi iBhayibheli ingelosi imbongolo yamhudla khona phezulu khona la yamhudla walimala unyawo waphatheka kabi. Okwesithathu imbongolo yaphinde yabona ingelosi yalala phansi naye yamlimaza inyawo. Lithi iBhayibheli wayishaya uBhalamu wathi ukuba benginenkemba bengizokunquma ngikubulala. uNkulunkulu kwi-atmosphere imbongolo ayivula ini umlomo esithi kukangaki ngingakulaleli. Kuke kwenzeka lokho kwenzeka manje. Lithi iBhayibheli umprofeti waphendula nembongolo kwasho ukuthi akekho yena kuphi. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wabesemvula amehlo wabona ingelosi wayiselala phansi. Bathandekayo, kuyenzeka ungene kuleyo dimension ye-atmosphere khona izinto ezinjani uzovula amehlo ubone bese uyakhuluma. Ngicela ungethuki ungabisuthi yinto enzeka kimi i-atmosphere kuyona. Uzobona uzozenjani futhi uzokhuluma. Uthi makhalane ngizobona ngikhulume kwi-atmosphere. Ngicela ungayisabi mawuzwa ungena kulelo fu bathandekayo
uzwe ukuthi kukhona into oyibonayo, kukhona into othi ikhulume esinjani, khuluma uphakathi. Enye yama-dimensions akwa-prophetic. Hallelujah. Eyesibili dimension bathandekayo, le yaphoselwa ubani? U-Elisha waphosela ini? Ingubo yakhe. Hallelujah. Laba zalana kusuke sekudluliselwa. Hallelujah. Njengako Elisha kuthathwa umthwalo ola udluliselwe kuwena ukuthi phinda uthwale kanye naye. Siyabonga Nkosi. Amen. Siyabonga. Siyabonga nasezulwini. Siyabonga nokusaphakade. Siyabonga nokukhazimulayo. Uyinkosi ephakeme. Uyinkosi ekhazimulayo. Siyabonga lo musa osenzela wona. Siyabonga wena okhuluma afeza. Siyabonga wena othembisayo aphelelisa. Siyabonga. Thatha udumo keNkulunkulu nesibongo sifanele. uNkulunkulu wabapostoli nabaprofeti, uNkulunkulu wababizwe bakhe, uNkulunkulu esethembisa, uNkulunkulu obizo lwakhe oluthumela phakathi kwabantu. Thatha indawo yakhe phakeme ngoKristu Jesu Inkosi. Amen. U-Elisha kwaphosela kuye ingubo bazalwane, udluliselwa ini? Umthwalo, ukuze enze njani? Amthwalise. Hallelujah. Kuyenzeka lapho bazalwane kube khona okubekwa phezulu kwakho kuthiwa ngenxa yalo msebenzi thwala kanye naye, ngenxa yobude bendlele mthwalise, ni share responsibility. Enye yama-levels akwa-prophetic. Elisha kunika 1 Kings chapter 19 reference yakho. Dimension yesithathu, the gift of prophecy, isipho so prophet. Elithi leNkosi kwincwadi yabaseKorinte bokuqala chapter 12, omunye uphiwa ngomoya. Hallelujah. Ukuprofeta. Hallelujah. Isipho sikamoya. Usuke kwi-gift bazalwane la khona ophiwa umlayezo wokuthi ukhulume, kube yizwi lokwakha, lokududuza, lokuqongisa isibili. Unikwe nje message ukuthi kufanele usibambane umtshelo mamdlamini uthi uNkulunkulu ungesabi ngesimo obhekane naso, inkosi nawe, but awusazi isimo wena abhekane yilo mlayezo ufaka umtshela yena, bawumtshela yena uyazi yena, ngoba yena uzonikwa lelizwi ezenjani, aduduzeke, ngoba iprofesi yokwenzani, eyokududuza, eyokukhuthaza, eyokuqongisa ini. Iprofesi akuyona yokusabisa. Uzwile makhara? Akuyona yoku? Cha, akufanele ngisamakuthiwa nje mina siprofethi ongawo gijima iyethusa lento yakho. Hawu, ngithusa into yami manje kanjani? Yabo? Fanele kulowo nto leyo esabisa uma ezenjani kodwa lozophuma nayo. Umkhuthaze, umqongise isibindi. Ahambe bazane azi ukuthi kunoNkulunkulu omkhulu phezu kwesimo. Uyamkhumbula umpostoli uPaul ezwe eJerusalema, bafika abaprofeti bathi umnikazi waleli bhande uzoboshwa kuphi? eJerusalema, abaJuda bazomkhaphela. uNkulunkulu wayesefikile ngaphambilini ngabanye abazalwane, wamtshela ukuthi wathi ungesabe nangamaketanga eJerusalema ngizakushumela ivangeli lami. Yizwa le? Bamisa isibindi. Uma sekuvela ukuthi sekufika isikhathi sokuthi aboshwe, usakhuthazwa yizwa lithola lesiprofeti ukuthi nangawo amaketanga ngizoshumayela. Kuphela ini manje? Ukwesaba. Bese kuthi i-dimension yokugcina esini, the office of a prophet. Hallelujah. Angikuphe reference kwi-gift of prophecy. Still first, ngabaseKorinte bokuqala chapter 12 verse 10, ngabaseKorinte bokuqala chapter 14 verse 1. Number 4, the office of a prophet or the prophetic office. Ncwadi yabaseFesu chapter 4 verse 10. Lithi izwi leNkosi, wanika abanye ukuba babe abaprofeti, wabanika
sekuyi-ofisi ke lelo bathandekayo. Haleluya. Ngingakupha kancane ibalance. Akungathi mawungena kwi-atmosphere besuthi sewu umprofeti, no. Ngoba ungene kuphi? Akungathi bazalwane ngoba nakho kwa manifesta the gift of prophecy besuthi sewumprofeti. Lutho ithethelele influence ngoba injalo, ungayihluphi nokuthi yena uzuyilebula ukuthi ngikuphi la. Understand ukuthi ngasebenza noma kuziphi lezi gaba. I-gift of prophecy i-desk bathandekayo, but i-office uqobola yiyo yonke inkonzo seyiphelele. Ingakho umuntu we-office bathandekayo angathatha izitshe i-emta athambothela khona amafutha amancane ezinjalo aphinda angathi abolungisekela mina qala ngidle uthi uNkulunkulu akuphela ukudla impela kwenza ku-operate i-office. But i-gift of prophecy idlulisa nje umlayezo kube ukuthi uduze uthasa kungisa isibili. Amanye ama-operations angingeni kona ngoba angikho kuphi e-ofisini. Uye onika abanye ukuthi babe abaprofeti. Yini isizathu saleli office? Ukuze abangcwele bapheleliseke umsebenzi wokukhonza, wakhiwe umzimba kaKristu. I-office ke seliyakha lo, liqeqesha wonke lamanye ama-dimensions ukuthi aphelele ame. Muzokhanya yakhekane ofisini, ngaphansi kwe-office manakhiwe, liphumele ngaphandle liyokwakha umzimba kaKristu, liphumele ngaphandle liyobonakalisa ubukhulu bukaNkulunkulu. Nakhiwe. Haleluya. Awe ukuthi nase-ofisini ama-office awafana, ahlukene wodwa. Haleluya. Bonke nabo labase-ofisini abasebenzi ngendlela eyodwa, zehlukene indlela. Mungabala mhlawumbe ziwu-9 kodwa uma ufuna ukuyigoqa ezinye ziyalinka ezinye ziwu-4 ongayibala. 1 kubaprofethi abafana abaprofethi bazana abayona into eyodwa. Musa mawuza ukuthi umuntu umprofethi bese ufuna ukuthi enze afane njengomunye, abafana lo nalo uzowenza njengokwendlela anikwe ngayo. Uaware ukuthi kukhona abaprofethi okuthiwa the mission prophets, asuke nje benika imission endaweni ethizeni kuphela. Angaprofethenze konke la, uma engaphuma la akenzi lutho ngoba imission yakhe isemele imoto kuphela. Imission yakhe isendaweni ethile noma ikulomkhakha othile. Uma umusa kwenye indawo besa function yathuleka nje noze nibuye nize nibe kuyo ndawo yakhe athunyelwe kuyo, ila operator khona kuphela. Uma uphumelayo nje uba umuntu njengawo bese uhamba endleleni umhlupho awuprofethi encike njengoba sesilapho sakwenzakalani. Hayi bo, awukahle, akekho lapho lo muntu. Noze nibuyele emuva bese ethi hayi iseNiniva into engithunyelwe ukuthi ensukwini eziwu-40 uNkulunkulu uzakulibhubhisa iNiniva. Kufuneka phendukani ukuze ningabhubhi. iNiniva melishumeza lisindiswa, iyaphela imishini yakhe. Ngeke usezwa lutho ngaye izobhala ngoba into abeyithunyelwe sifezekile kuphelile. Kukhona abaprofethi esithi the governmental prophets, labo bathandeka badila with the principalities, the powers. Abantu abakwazi ukuvikela indawo ngenxa ye-office ami kulo. Uma njengesikhondla athi la ngingumqaphi angeke kwenzeke lutho ngoba mina ngimesiwe. NjengoDaniel, uDaniel wahlaliswa eBhabhiloni. eBhabhiloni akulona izwe likaNkulunkulu, izwe lokuhamba kukhonzwa iThixo. But uDaniel wakwazi ukulithobisa iBhabhiloni ngenxa ye-office ami kulo. Wamisa isithixo wangakhothama ngoba wayazi ukuthi uyakwazi ukudila no-strong man wendawo amthobise. Lithi iBhayibheli sesimisiwe isithixo waqonda ngomoya ukuthi akusona isithixo lesi, kukhona into ezokwenzeka. Bakwazi ukudisena bathandekayo ukuthi le nto izokwenzani, bayithulise bayimise. Noma ungamthatha uyomfake ey'ngwenyameni uyayithulisa ingwenyama. Uyakwazi ukuthobisa athi anikuvula mlomo ngize ngiphume la ngoba ngisemsebenzini. Haleluya. Bami kanjalo umsebenzi wabangabaqaphi
baqaphi bemizi abantu abalwela indawo bamele uNkulunkulu. Hallelujah. Bathatha ama territories for uNkulunkulu ukuthi ngeke kwenzeke ukuthi la ngikhona. Ngeke kwenzeke ukuthi la ngoba thina sikhona simile into engekuyenzeka. Hallelujah. Abanye uthola ukuthi kuthiwa the artistic prophets. The artistic prophets abaprofeti abanjengo Asaph. Uma ufunda uFirst Chronicles chapter 25 from verse 1. Izwi lenkosi lithi uNkulunkulu uDavid wamisa abathile ebandleni ukuba baprofethe ngama instrument in the church, baprofethe. IBhayibheli lithi babevele beprofethe ngeinsimbi. But ongeke babone besukuma beshumela babehlala kuphi? Einsimbini. Kodwa bezenjani khona? Bakwazi ukuprofetha. Badlala. Ovokali bese yakhuluma kodwa ethatha ini. Lokho kuprofethwe lapha nokhalayo bese khuluma ngakho. Athi kusho njalo moya kaNkulunkulu. Ngempumulo beliya. IBhayibheli lithi uma ngabe kuzowelwa ulwandle olubovu, wenzenjani? Wahlabelela ihube elisha. Wahlabelela kuJehova. Wathi ihashe nenkulu yakuphonse olwandle. But funda ke before kusho lokho, waqale wahlabelela uMiriam. Le hashe nenkulu sekuhlatshelelwa uMose after ukunqoba. But yena waqale wahlabelela waprofetha kusayiwa ukowela ulwandle olubomvu. Banjalo labo baprofeti baqala bamacula amasha noma baprofethe ngeculo. Avela phakama ahlabelela iculo athi uma engcwele uthi ahlabelela iculo bese hlala phansi. Face to face prophets njengoMose ababonana noNkulunkulu ubuso nobuso, nabahamba nawe babonane nawe ini ubuso nobuso. Bakwenze njani? Bafundise indlela kaNkulunkulu. Benze njani futhi? Baphinde bafundise noNkulunkulu. Hallelujah. uMose wahamba noIsrael. uIsrael umufunda incwadi kaHosea chapter 12. Lithi ngezwi lomprofeti bakhishwa. Nangezwi lomprofeti bezwanjani? Bagcinwa ehlane. Yini laba na? Babehamba nomprofeti okuthiwa yini? Face to face. Abantu bazobhekana nezimo njengoba zinjani. uHosea chapter 12 verse 13 lo. uMose kwathi noma uKora behlupha endleleni, wabafundisa abantu. uNkulunkulu wakhomanda umhlabathi ukuthi vuleke bagwini. Vuleke umhlabathi wagwinya wavala. Hallelujah. Kwathi makuqhamuka ulwandle phambi kwabo bakhombisa abantu, wafundisa abantu. uNkulunkulu wakhulumisa ulwandle lezinjani? Lavuleka bawela. Olunye uhlobo labaprofeti nalo. Abafani-ke ungagcini nawe ufuna mangabe wambulelwa kulo nkosi bese uyitshela ukuthi usolayinini owodwa. Kuya ngokuthi inkosi ikupositione kuphi. Inkosi yoMosaba ibusisa ibandla layo ngasekuseni. Umoya kaSomandla usukhulumile kule ndawo mawuphile phakathi kwenu. Umoya kaNkulunkulu usambulile mawukhanyise ngaphakathi kunini. Wakwambuleka okujulileyo kwasezulwini. Wakwambuleka inhloso yaphakade. Twalisane ngamandla. Twalisane ngomusa. Twalisane ngesibusiso. Akuthi lokho amazulu asekhulumile kusaleke kuthela ithelo ngaphakathi kunini. Makusaleke kuthela ithelo, makhule kusale kube izinto eziphathekayo. Phaka inswane. Biswane. Sekelwane. Phumeliswane. Mayibe nokuqonda okujulile nini izulu lezwi. Niyaprofetha ezizweni. Niyaprofetha phezu kwezizwe. Niyaphatha izwi lophezu konke. Niyakhuluma bezwe. Niyakumemeza izinto isale. Ngenxa yomoya kaNkulunkulu ophezu kwethu. Ngenxa yomoya kaSimakade phakathi kwethu. Ngegama likaJesu Kristu igama elinamandla. Umoya kaNkulunkulu ube phezu kwethu.